Abasebenzi babuyele edepho yeRoseville namhlanje bayokulalela impendulo ezivela emayunionini nabo. UPutco ujamisa abasebenzi abayi-105 lapha. Kubalwa abasebenzi ama-60 abasebenza ngaphakathi kunye nabatshayeli abane. Incwadezi zifakazela ukuqothwa kwabo, kodwana amayunioni awavumelani nesiqunto esithethwe nguPutco. The best way to address this issue is for parties to sit down in order to find a solution. We also received a message from CCMA saying that they really want to assist parties and we need to sign a consent form. We are going to meet with our legal team and discuss the nitty-gritties of their dismissals and see how best can we assist. Ukhulumela ikampani yakwaPutco uLindokuhle Xulu ukuqinisekisile ukuqothwa kwabanye abasebenzi bakwaPutco. About 105 workers abasaqashwanga uPutco, kuhlukenwe ke ngaleyo ndlela leyo, baxoshiwe. Lokhu ke sibheke ukuthi vele abacishe bafike ku1000 bebabhizi bebhikisha ngekungemthethweni. Sikwazile ke ukuthi sibaqoke laba abawu105 kulabo, ngoba sibonile ukuthi yibo abebahamba phambili, ababe sabisa abanye abasebenzi ababengekho estrikeini, ababebakhipha ngisho nasemahhovisini bethi bangasebenzi, bebabiza nangamagundwane. Kulindeleke ukuthi imbhesi zithome ukusebenza ngoMvulo. Ngo-Monday sizobe siqala ke sibuyela silibuyisela ibhasi ebantwini abalidingayo. Sizwile ke ukuthi akhona ama-threats noma zikhona izisabiso zokuthi ena uPutco angeke asebenze ngoba abagibe abasebenzi bathi bona bazomvimba. Sikwazile ke ukuthi sihambe siye enkantolo, safike sayithola i-order from inkosi yenkantolo ku-Labour Court ethe akekho onolungelo lokuthi avimbe uPutco, kanti ke ozobe enze njalo usuke ephula umthetho. Kanti abakhweli esele bathenga amathikithi nabo benzelwe ubulula. Sifuna ukubatshela laba be-weekly, yibo aba-affecteka kakhulu, abathenge amathikithi for iviki, ukuthi mabahambe baye ey'ndaweni lapho ebathenga khona ama-tag, bazokwazi-ke ukuthi babafakele la mathikithi lawa abangawasebenzisanga, bawabuyise ukuze azokwazi ukusebenza kule viki elizayo. UPutco uthi bazokusebenzisana nebomthetho ngoMvulo nakuthoma ukukhamba imbhesi ukuqinisekisa ukuthi abakhweli baphephile.